Ngiyawubona amayogato. Hi guys. Angazi ukuthi ngidlile ijoyini. Hi guys. This is not Kelvin Momo. Kelvin's latest album. Guys, ubani umuntu olalela Kelvin Momo la? Because of i-album lelodrope manje. Do not make sure. Tell me something new, guys. Let's talk. Thank you. Let's talk, guys. Ningahambi nanish. Yo, mate. Guys, subscribe so I can buy more. I don't drink anymore, yes, guys. Good news. If you're Timber, comment 1. If you're Tim, comment 2. I am no longer drinking. Guys, 15k likes, I'll start adding people. I'm no longer drinking, guys. Yeah. Sure. Ready? Uyisithathe imini. Uyisikunye insalo. Hayo kunye wafika. Yonke ismayilo linye. Oh. Brady. Yeah. Ngathi mina ngokhala ukuthi amehla abuhlungu akalali ngalesikhathi. Yeah. Ngathi mina ngokhala ukuthi amehla abuhlungu akalali ngalesikhathi. Yo, balangile whole day kube yazi. Ngoki ilanga lonke khana uvuka no. Yeah. Kathala, bana shifulula phi. Mina ukuthi kanjani bekakhala ngamehlo. Akalelanga saphinda ushaya amalayo futhi. Kametsa spanisa mala mthu. Mala ani. Phela no nwakwa. December. Ismail ukuphi kunyeke? Ohlala ekhaya kanti kunyeke. Yazi abantu bayakubona uyiwani indoda babuza ngokunyeke. Amakane angifodi maka ukuhlolela ngoba ukunyeke namanje akasabi live because of nina nani ngizothi ukuphi Smile. Which entertainer. uyangibona ngihlelekile ngizongibona you-want kunyeke imfundo zomtho Iskiphani Ismail? Anekho yabona ngivukile Facebook. Fele ngiyakubona.
Ebaphi? Uchunanda Smile. Yeah? Uchunanda. Ubani mina? Yeah. Wona wonsa laptop lawa imthola. If Facebook. Ah, fi. Ismail, Yeah? wenza lo mntana lo manje ngesilungu. Ubani akunafana ukutshela iqiniso ngesilungu. Aphela ngibonile kuhlupha la ngesilungu. Yo mfanele yazi i-blind date leya masinganje sayishuta nina angeke nithembe. Kanti ushaka no le black date. Iyabonakala. Ama-video eswadrobha manje wakudala thina mfana sebenzela 2 months. He's like njengoba eshuta manje si 2 months away. Ngale second blind date yaka kana kimango. Kana kimango uthi. Naba kimango. Hayi phela ngiyabona uthi yazama ngiyabona hayi. Siyasafuna ukuphuma ngokwaso manje isilungu. Isilungu asikho ekhaya kwasa isibongo sa asina no Asikubhadali isilungu. asingibhadali isilungu mfana. Angiholi nje mina nginamali. Imali yonke ngithenga izinto ze-content. Yabona angicoka ama-Nike nani because of ngifuna i-content. Ismail. Operator nini? Yini? Ivi. I-video yani specific. Eh? I-video yani awukho specific. Aswaringa ku-app ukhuleka cause ish uyazi asikhuluma ezinye izinto kuma-live. Manje ufuna ukukhombisa abantu ukuthi unamanamba wami because of manje uyangibuza straight. Next. Ubuye ngamandla manje. Yeah? Ngathi ubuye ngamandla manje. Njani? Hayi. Kudlo kasana. Amfana nizombona uDoli ukuthi yenza ikhona intwana yami le eshaya ama-Lacoste leya baby. Yeah. Yo lebenyelu ulihle. Ifikile leya ntwana. Yo, nina yazi ngathi nje mina ngavele ngidrop ama-video wamanje wonke ngithi season 2 out now. Yo. Aphela lebe imfikele ulihle leya. Thina mfana manje mfana sisebenzela phambili. Thina manje season 2. Hayi Khotmane mos namena ngitholele blind date manje. Nikutholele kanjani ningakhulumi phela nifuna ukukhuluma Smile ngifuna ukufaka blind date. Kube yasho Smile uyangitexta kahle. Akuba mina ngicala yabona. Ukuthi angicala. Smile mfana. Better. Thank you. Watch Kagiso Mkhulisi. Our target market. Man. Breadwinner. 2026 man. Asana sikhathi sama competition. Guys, no, akunamuntu better mina akusimi celebrity akusimi influencer. Angikho better, ngikho kuwina. Like it or not. Mfethu mangaba ukho better sifake nathi asifuni ukuba better. Ngitholele blind date. Okay, so ungitextile Va la ku TikTok angazi noma bonke. va. La ku TikTok awuthi yami obvious. Yabo khana sayongitexta guys nani sithathe siyazi. Namani ukuthi Nesoloku yangicefezela manje Smile ngifake ngitshela into simple safika umsebenzi ngitext
simple manje wena usathi thina nathi sifake sizokufaka kanjani Kuphela. ekuqala Obviously ngisho ukuthi bengacabi ukuthi kumele ngitext. ubani umuntu ongacabi Yimi obengakacabi. okay ke manje phela ungitext asikhulumi ngayo la lena i-live akusiyama blind date Ngiyakuzwa Khotman. yo mshini ngathini ku bathini akusimi Khotman Hayi Mr. Chico. Ebafethu athi smile simbizeni ngontwana akafuni masithi Khotman. angikuntona Lo muntu lo uyikhotman. ekuqala DK ubani umuntu ongifaka ama number plate ngisheshe ngimkhiphe lo DK yelo akya Nadia Uthini ka ngikuza ungimemeza? Uthi lento lebengimtshela yena lo muntu lo uthi hayi Khotman uthini uthi hayi ngiyambiza ngoKhotman intwana encane. ya ngimncane Uthini ka yintwana encane Mike futhi wena ungathanda masikubiza ngentwana encane. Prefera lo. Fid. bye bye Ezinye zithi malume. Smiley. guys yazi name sometimes it's smile uroad nani ngcono nje ngivele ngifike Yo. Azibathi Sanel, awuyazi ukuthi ulive waSmile. night name futhi ku-comment abantu abadala and bona nje abayile kuma-podcast ama-blind kid Smiley. so why unesekuthemba eyo guys ene yo mfana ngikwata fast kube niyazi just nje ukuthi yabona abantwana abancane nje owubarasela yabona somehow so ngivele ngizibamba maka nje amna ngala fast kube kudala ngayeka Aphela uyabonakala mfana phela ukuthi hayi uyashesha ukwada wena mfana. amna vele ngikwata fast futhi nami into mina nemuntu angibhayizisa ngivele ngiphume kuye anginasikhathi sokuthi ngisayithi why this sure he umuntu uthi smile bese yathula Uyathula. guys bengicela happy birthday na lady sure kuseba fethu Awe. ozothi smile bese uyathula some kid Ufuna masithi smile isivele sirile once. ungena straight endabeni Oh, ungifollow back TikTok. yeah yo ngifollow back yakho iphuma after 7 hours yenzeni nkosi yami just because I'm black Ken wena Ken yazi ukwatele since uthi uzobuya la ekhasi namanje akabuya Shuthu wena smile usafuna ukuthi
awusafuna ukuthi sivele sithi smile sofuna sivele singene endabeni straight. Ifoni yami ngacima niyothini because of ngisafuna ukuthi smile ngicela ungifollow mangifathi ngiyakufollow ifoni yami ivele icima ngcono ngene endabeni smile ngifollow kuvele kufollow ma ngifoster nakhona ngizokufollowa bese kusasa ngiyak-unfollowa angithi ma ngifoster Awufuni sikufoste. Oh, Baba Smile. hola Smiley. hola Mina ngizele wena la. ufone ukungishaya Ngizothi mina ngizothi I'm your biggest fan nje all the way from Botswana, bro. I'm your biggest fan. unamanga wena I'm your biggest fan. Unamanga wena. Wena. Yeah, like Ngiyakutshela I'm Chu. from Botswana. I'm from Botswana though. Thank you last number nifostanwa yimi lapho utshele i-president yakho ukuthi angepha ama-shares ngike ngibambe iBotswana for 2 months angifuni ma 6 years Ngizomtshela uDumaboko, ngizomtshela. ubani Dumaboko, our president is Dumaboko. I'm sure akunama 350 lapho Akunani? 350 aka-Ramaphosa imali engithola mahala every month Oh, ayikho la ayikho mfethu. no lana ikhona ubabona basolaba nje bathenga idatha le-TikTok ngalo bese babukela amavidiyo ami bese kuyaphela Hayi wena fana smile. Niphila kamnandi ni. kunankunzi lapho Hayi azikho mfethu. Lapha kuphila i-soft life nje, peaceful country. hayi mina ngathi nje mina ngiyahlala lapho maybe ngingahlala fresh akunamuntu ozongihlupha Hawu. Usho ukuthi lapho bayahlupha? ngisaphuma ngegate kwamele ngishute nomakhelwane obiza amakhazini ayi-5 just because Hayi wena smile fana. Uko free. Ungaka indawo. Akithi vele nalana bayakwazi eBotswana so bazovele nje bacela isithombe mabekubona. ayisho ukuthi-ke lapho-ke ngcono ayi mina ngcono ngihlalele ekhaya sizofela khona sizofela impilo Bengezwa Vele uye-Orkani. mawuthi ufuna intombazana. hayi yabo ngifuna intombazane mina Ukhona ukwazi ukhona. Ngiyamazi Ukhona umfazana. Ngiyamazi. Hayi ngisho ukuthi nje ufuna i-backup uyabona i-backup nje. uyawazi wena amakhaladi ukuthi bathanda uku-crash out labantu bathanda uku-crash out hey Asinqini. hey Yazi mina ngicela into eyi-1 babani. Mawungamfollowa back nje yazi ngizoba happy. ngikufollow back just because ungene wakhuluma nami ngahlayelela ukuthi smile sikhuluma nawe Baba uzosho njalo mase lapho ungafollow back. Yazi ngifuna ukuchomela abantu kusasa nginabo. Ngibachomele nje ngibatshela ukuthi hey bengikhuluma noSmile be. hambo batshela yazi le guys yazi name nokuthi uthi name nangikhule vele ngingana role model like name nafana ngiyazicabanga ukuthi mina vele ngiyi-celebrity vele ngivele ngizicabanga ukuthi soze ngibe yi-celebrity angizicabangi Celebrity vele angithi vele thina siyakuthanda lapha eBotswana. Uzwazi kanjani ungafiki? Awufike lapha. Uzenza ama-blind date. okay Ramaphosa uyi-celebrity Ubani? Ramaphosa No. Mina smile angazi nokuthi Ramaphosa. no.
Yeah. Ramaphosa. Yeah. Usho upresident wenu. Yeah. Siyamazi hayi. Siyamazi hayi ukuthi i-celebrity. Yini. President. Besides kuba yi-president. Angithi uSmiley uyi-YouTuber. Why nithi Wena vela uyi-celebrity ngoba vela ngithi wena uyaziwa uhlekisa abantu. Uyabona? uRamaphosa yena akangabuza abogogo bethu akahlekisa la. Ohlekisa bobani uzosibulala lo muntu. Hey, ufuna ukusikhipha ngewindi ebhasini. Mina ngimbona uRamaphosa ngibuza ugogo wami anganyiya. Bazovele bafe ogogo. Hey, Yazi nokuthola ngibheke ugogo wami njalo akukhuluma uRamaphosa speech. Kaloku athi yo lo mfana ngisho magogo. Smile. ukhuluma ngoRamaphosa. Ayaphetha mfana. uRams akazibambi naye manishi. Kuthi yasho uRamaphosa ufike ngamandla uRamaphosa. Iplayer laba Usho ukuthi uRamaphosa ufuna ukungitshela ukuthi uRamaphosa uyanqamuza nini? akangabuza ungabuza abogogo Hayi bethu. bo. Hawu. Angithi vele unemali. So Uyivela uyawazi amavende. usho ukuthi baphethe induku. Induku. Hey ngathi nje abogogo bethu basazosanda. Asho nathi kumele sibheke Abashuka Sanda ma. nembeteni. Basazohlanya ogogo benu lapho. Mawuthi uRamaphosa ubhizi nabo. Are you fighting with KK? Who is KK? Who my chance? Gula. Ukraine mouth. Mina ngokwami ngimnandi wena. Awuyazi bhetani. Awuyazi. Yeah, nathi simnandi nathi. Oy machita. Awu. Ulu. It's TK Jam. TK. Come to Thembisa ntana yona. Yabonga. Ayitwina. Akunankunzi nje manje. Oh la move. Yezwa TK. Vela ngale ithembisa lapha Ayikapheli. Nice Uzobulelisa abantu wena. Njayami ngikhosi mina yama ngithi yama. Wena smile ifalakeke wena. Sana mkhululeke yabona nemo ngahlala nami angeke uzubhore. Nathi siyacela yabona nathi cela usiphi. Smiley mina ngikufollowa from eZimbabwe. Kune-network eZimbabwe. Bayeseka sendisela la yini no bachit. Smiley, please say my name, Smiley. DJ Khaled. Oh, Kelvin. Manje ubani i-president yase Zimbabwe? Donald Trump angithi. Donald Trump uthini manje? Hayi namathatha mfana. Ngicave ngizinakela indaba ze-South Donald Africa. Trump hawu. Use-South Africa. Ufunani South Africa kwazi kahle. Ufunani Anike emthethweni nina. Ngijumpa ama-fence mina nathi. baze bekhokhodana. Why shower pets ma sikhuluma ngamaZimbabwe uzingwayelihle?
Ngithi angasalinayo. Ismail, mara. Don't Yazi worry, we asithulele. won't judge you. We won't judge. Angeke sikujaje. Sokuphatha fresh. Sakugibeza ibhasi ubuyele kimi. No, I will take out the ID. It won't be nice, my brother. Ana passport ngiyafana lo. Hey, phela niyawathenga ama-ID. Yabona. Yabona fanele siphula tag wena. Ne-account ye-Smile Entertainment nyana yini le. Esmile ecava bengisafuna ukukubuza kanjalo ukuthi ubani uSpanisa Smile Entertainment. Yini sayikhinyako sayibona. Kulawa abantu. Fine. Ayikula. Katile Cela mantombazana. Spola fat. Nangu yena lu. Asiphula yini? Vele. Pula. Manje ngithulile ngoba khona mina. I-TV yakho mantombazana. iyabhora. Why ngithula because khona mina? Ucela amantombazana ngithi. Muphi cala? Lokho. Uloko. Loko. Nangu commentile siphula Hayi thina wena. mina ngitshelile ngathi mina ngimuhle ukudlula wena. Wena ungafuni ngikhuluma. Umfunu uyingonyama mqondo. Lokho singibone lokho. Singibone network yami angibhayizise yazi. Singicima 2 minutes. Bantu bakho bathi bafuna ukunyeke Smile. Bathi wena uthini? Yeah. Sengikren network yami ikren no. Okubuzile somshaya. Bani olele manje? Hayi busenyalala khona ispace. Yazi. Ngizama ukumthola umuntu olele la uthubani. Kamoya kuba labaya. Menginkhipha just ukubona umuntu. Hayi umuntu olele. Exe TK njayami. Come on. Ngiyaku-invite mina. Come to Ivory ntwana ngiyakutshela lapha ntwana siclean ntwana. Akunankunzi lapha. Esiphula. Akunankunzi lapha. Ngithembisa vele. Nobani lapha? Akunankunzi lapha. Yeah, network yami ikren no. Noma nchini. Uvayile uloko. Network yami ndese ikren uvayile. Ubani? Ulokhu. Ngiyadlala guys ngiyatsho leta zongibulala. Ikham ka shower why ungashawi ikhasi? Yabona. Irekisha wenyana. Maka amantombazane ndoziyenzi lezi. Esiphula.
Hayi mfana iyadinaya straight. Ay kagcwala ipipi la kenzakalani? Uma-inbox for pride. Uyazi mina ukuthi into ehlangene namantombazane into engingayifuna ngithi. No injani. Egrand mos. Ono what one? Akuyafana. Hayi angisazi ke. Smiley. Sure. Smiley. Chili's Smiley. We're allowed to choose. next. Okay, that's it, man. But I'm speaking of Sharaf, no. Next Chili's. Unabile mo terima khalati ke. Yeah. Awu Smiley wavele wangikhipha manje. So mengingabona usingasela. Ngithi mina kagcwala ipipi la kenzakalani la. Kumantombazane. Baningi abantu abarequestayo yitho. Oh. So ngakhipha phela na yes. Ama-comment bazo-comment ukuthi bring back Sphula. Akekho konje. Lo ikhombi Smiley. Ngijwayela leya. Aliyakho ngathi yahlupha vele leya. Yabo Sphula, akunamuntu ozothi bring back Sphula. Guys. Kethani comment Sphula manimfuna or Smile. Kethani yena or me. Asivote Manje ngoba ngathi Sphula uzothini? uzombuyisa. Abaqalile waqala Sphula. Sphula uyazi na ukuthi hayi vele. I don't lose. Smiley, fast kaje. Eish. Sphula sekakeni la. So Sphula oh shame. Amagazi bazami ukukhomentela. Awulo next. Keep on commenting guys. Ngathi 289 izoza kuwe yonke. Akazami nje nokulwa kancane. Wena bafana baka mama. I'm sure commentela ungano. Sasala ni live view. Ukuplu mfana. Yo, ayinyafa. So yabona no. Mfana iflu ingenzani. Ya wena Sphula nya. Oh yeah. Sphula. Ay no Sphula le. Hey. Bizo for Sphula. Tumale live yakho nje. Bafuna mina ukudlula ibreadwinner labantu lawa. Yeah? Bafuna mina ukudlula ibreadwinner. Oh, back. Are you sure? Hayi ungangikhiphi asenze so. Abacommente Sphula or Smile. Sibona abacommenta kakhulu guys. Guys, come on. Yeah, guys, so already. Yeah. Guys, comment Sphula or Smile now. Izwa. Mfanaka, utla kutshipa ubona wena ke papao.
Wena sifila pheka sifuna. Ake kulunga. Ngeke mfana wami. Nina guys, mina ngazi. Kanti kenzakani? Akaselifaki cosmetics wophazi. Plazi abantu mabafuna ukungena ku blind date kwamele ba DM mina angisanifaki. Yeah. Oh guys ne. Yeah. Pause. Yeah. Yeah. Ina ile cobra tá o que essa você perguntou a Kai. Mngani wami. Você perguntou a Kai. Kiko ne. Essa você perguntou a Kai. Uzoba uref ne umuntu ocheck ama comment kahle. Ne. Ya wena Chico. Phula or smile ne guys. Yeah, siqaleni. Asiqaleni guys. Bangivotela la. Abantu abangithanda baye comment. Yeah, sharp. Mina asibe ne mina. Masiba ne deal. Ba commentela mina kakhulu ne. Wena for 1 week ungibiza time. Ufeel. Sharp. Guys, make sure. Guys. Wait, guys, imane mina ni mangawina wena ufaka profile picture yakho for 1 week. Chet. Mina mangawina Feel. ushaye video ngibiza sharp. Comment section ayiqaleni ngingadliwi ne Guys. Smiley. Guys, izwani singama followers guys mina guys mina nginababa ukuthi accept da. Let's put. Smiley times 10. Ngeke sabuya. Ngifaka profile picture mfana. Sifakeni induku asifikiseni ku100 commentani nize nikhathana bhekani yabaleka lo mfana Uyabaleka. Sipula ahleki Hambile. abantu abavotela uSiphula ngebajikela nas ake uya South Africa ke lijikela Kodwa na Smiley ngoba first kanje sohambile. Smiley. Sure. Khona umunye ubhuti omenzela ilanga abona kakalali nano. Uba. Lo yada uSmile hayi khona. Le mfana seka intona yami kubuyazi. Ijabuli yafa lekho. Fili. Ubani? Uyazazi uFili uzojoina manje. Oh. Emshini ubani lo? Ubani lo mwenzele la? Amfana ushale mina mfana. Uthiwa ingakalali manje. Nami ngiyalichechi igama lami ngiyozibiza ngoSmiley no. Ahari intwana yami hari ngiyakufunela yabona le ntwana. Mara ithi ngikhombe ukelo wami bekafunile ngicamba amanga ukuze ngifike la. Smile thingile. It's Billy boy. Kudura. Itash. Ngiyabuya boy. Ithi ngifone kule ntwana le yami. Next man. 10 white. Yeah, sure sweet. 10 yellow. 10 pink. You really go and sleep. Oh. Smiley. Yeah. Manje ngilande nini yo catch up kaw? Yakho. Yeah. Nje uvele wazijumpa so zingize ngiskime wona uzongiphuza. Sanibonani kupanel. Thobela. Grand.
Frank Phakathi. nabula. TK. Wena Chico wena. Thula ngikufunela after the live. Relax. Woza manje uzobuya ifone yami iyacima manje. Thina lona abathi u-Envy i-biggest DJ la eSouth Africa cabanga. Awu. Kanje. Uyabona comment section Envy wona party. Hello Chifatu. Bathi if we wanna part. Oh. Amasongo ozange kuzisiwanda. Izo kumanga ingoma yakhe. Uyayazi ngisho i-trender. Envy sicela ukuphatha nathi. Sebafuna ufezela nosebatifezela. Bambonaphi ufezela ke manje? Alaba bathi fezela ngazi nami. Hayi bayonda bambonaphi ufezela. Ema 2 minutes ne uzoyisa ingoma le. Ihlezi yo. Wena Smile man, yokujutha abantu man. Yeah boy, yeah. Waka. Ifuna kuthi calling wa. Hey, Siyazepha kanti. Siyazepha hayi. Akumele ngize ngalapha. Ngeza. Shawa. Ingoma lele nje ngitshela TK yo yaqeda imali yami esasa i350 le ngikutshela ngayo. I2000 yaka gogo wami ngayitshontsha because of le ngoma. Uzofa wena. Ngaphinde ngamtshela ukuthi gogo hamba uncebuza uRams. Yeah. Uzane uyiza ingena lana. Ya wena ukuphi Envy yo. Awumtsheli lokho. Phela TK. Ola. Uye mazi uDJ Maphorisa. Kakhulu noKabza ngiyabazi. uDJ Maphorisa le sawukingoma yakhe manje sicabanga. Ayithatha ku-Envy because of Meiti. Yazi uyasibulala wena, uzosibulala. Hey kusebusuku ndoda. Awu. Ngiyezwa nami ukuthi umakhelwane sekakhalisa nomntali. Smile storyteller. Ubani ithini ngicicileni story guys. So comment section khetha telefona ngicicile ngisakhula or ese-X or esasesikolweni khethani commentani Sicela se-X. Kuphanele isicelo se-X. Se-X. Thina sikuphanele sicela se-X. Unaleka X. Unaleka X. uyangifonela okucala akafuni ngikhipha ama-secret. Yeah. Lisikamfonela ka Instagram akina yona. Simali pay comment section uthini? X baba, sifuna i-X. Lalele. Funa u-X. Silalele. Imani 2 minutes. Asibe sikhomentani bafethu X why. X yakasipana ngichat X la X kuphela. Thokozile uthi XX. Commentani kanithi X. Yeah, X one way.
Manje ngizontshela nge-story se-ex yami. Ni ready guys? Commentani ukuthi ready. Ikaw na yung kito full comment ikaw. Ozobaphuzisa nebhiya namhlanje ebusuku. Uthi ngicela niphuze ibhiya ngizonitshela. Ex yami iyatshona. Yeah, Chico, ngoma le. Hey Chico now, ngakutshela ujekela ukudownload iphone umamela ingoma kayi-1. Ukhasi. Uhlula ukuthenga i-headboard. I-headboard uyenza i-wallpaper. Ayi maka Chico yazi ayilife ayikho. Headboard 250. 250 lapha kumkoma. Uhlezi ngingena ikasi lami. Uyawabona ama-headboard. Oh 250. Maka wena ukhetha uke-Galaxy board. I-Bolt kusuka ikasi lakho thule 250. To Mall of Africa 250. Kube le 250. Thenga i-headboard ngayo uye Mall of Africa ngeenyawo mfanami. Esmali. Ungazama ukuziba siredi waba. Uyayibalekela ngiyabona. As I was telling you guys, ne. Thanks for charging navigators AF. Oui. Hey, since ama-Android sewa no Siri, hey, nesidelela ne. Obhekane guys ne. Mekhona i-exam ne. Menye ishazi ne ishmaka yo isito someone sayibukeli live lesangezwa ngikhuluma ngama-ex. Sizongikwatela mara guys uzongicolela angithi mina ngifela nina njalo. Sure. Njengoba kuso ngamtshela sephi story. Oh. Njengoba so intombazane le ngimthola aku-serious relationship. Ne? Maku-serious relationship ugirl kanti yena ukhashela mina. Mina angazi. Ngithola mina mangazi so yena ugirl ihlangana kuphi? Ihlangana e-mall. Mina e-mall mina ne-mall mengishoda nge-R2. Manje cause wena Chico yini? No. The president. Chico yini? Nyamkhipha president ulele TK. Spicy so spoon. Sorry. Njengoba ngimtshela guys mina ngishada nge-R2 ne. Hayi cause of mina vele mengithanda ukuhlupha abantu. Ngabulisa intombazane ngamtshela ngicela i-R2 athi akanayo mina ngathi ngcono ngiphe wena. Athi Smileani phela. Oh, in this smile. When I go to the girl and attract yeah. To her about me. She say me I am good. Yeah, I am guys. Yeah, athi mina ngiyaphapha waka bese ngamcela ama number angipha ne. Mangipha asifike efonini umuntu yangitshela Smile I'm dating but I can break up with my man for you. Ngathi ha. How blind ke wena? Angikho blind. Wena uphilisa of the life. Asikafiki lapho kanti hey umuntu uthembele ukungibhoboza inhliziyo.
No. Umuntu Ukenyelo. umuntu ne first day yakhona maqeda ukuthi ngingafana nomuntu wami. Umuntu ne ayenza save ubhuti wakhe ngumay husband bese athi is over. Atshela wena. Save ubhuti wakhe ngumay husband bese ba textana bathi I don't want you anymore. Naye uyambona okay it's fine. Vele I didn't love you. Kanti hayi umuntu kuma lock chat. Wena ukukhutha amabhuti wakhe wena. Yeah? Ngithi ukukhutha amabhuti wakhe wena ukuthi yena no. Yeah, kanti in that straight ikhona. Mfana ne athi ngizomcheck ekaslaka amfana lapho futhi menginganandaba vele mengathi angina fame nani ngizokhela ngiyemchecka la ngiyemchecka hey ngathola nomuntu wakhe umuntu wakhe isigaca kanti umuntu wakhe yibouncer lasegranite lapha ya hey uke angishaya ngefuthi egayi1 bangisaphinde ngibuyele ngithi ngiyomchecka la ntombazana intombazane ke yona yangitshela ukuthi hayi umalume wami nami ngamthemba futhi Wena. Obvious mntana lapho vele hey mengitshola namabhodo ngithe vele ngicompare amabhodo lapha na lesa story lesangabona ukuthi quality over quantity yabo ithi ngithi kubamba iquality nyana ngithi ukuthusa lapho ke mengana headboard lapho ke ngisebenzisa ama crate Yeah. Walokhu busy ngendaba headboard kanti Smile. uyazazo headboard that since uchiko nekade akhera 250 esikolweni akaza thengi headboard Mfana. Ene yini laba baphase ngamabhatshele esikoleni anginane wamhlaba lo mntana cabangani angikakayiminzi next mntana khona bese ne hey guys ishiya relationship layer ngokuyislima lapha mangithi nje uzovakashela mina afangene ekhaya gate ngeni call uthe umalume wakhe uyamlanda manje ucede kumsendela location ngathi alinga umsendela location yasekhaya nganye makamthuthi semall angifuni ukufa mina Bathi umalume wakhe lesa score umalume wakhe. Yeah? Ilesa score umalume wakhe. Leso sikhathakaca umuntu wakhe. Ndotisha futhi egayi1 kuzwakala. Mina mfana bake bangishanga leyo futhi ke kwasamanje ngahlangana nebhangele ngihloniphe. Mfana bese ne mfana yo mfana ngafind out kabuhlungu kanjani yo esikoleni futhi wesiphatha. Nge after school akhapha yenyu intwana so ngihlezi ngigwere every day intwana khona. Umntana la ngijela straight Smile wena ne. Wena ne Smile ucela ukudlala. So mina nawe it's over. Ngahetheka the whole week mara ukudla mengidla ubani ongahlalanga nje. Ngeke. Smile. Esokudla singenaphi lo sokudla? Cabanga ba kuhethu ungadli uyenza leyo nto. ngicela nithenge nama headboard shower TK Yeah? navigator Awungathi mshini. Ungathi mshini. Ungathi mshini. Ngilelo headboard. akusi headboard le headrop Otropo. Hayi. Kusempedeni lo otrope kanje. Ngale simanje yamna kasimanje Wena faka yakho sibone manje. awuyiboni la Awuyishaya. Hayi susa leso sithombe sifune yakho straight. Awushaye yakho awuyibambe yakho sibone.
ayibambe ayibambe Unochiko uhlala e-White House. uhlala e-White House so Ilezi zamaKorea, lezi ezingabambeki. isebenza online shaw inkolo ziyavula ne ukundu udayi ngeblack ungazongibhora Khuleka. Athi Chico ufike ngamandla yini? Yasiyela uChico ngoba yethona. Uzobulala vele la. president nganami kunini ngibulise Aha, mnganami. Engizwanga bhuti wami. ushilo plumber Chico yazi ne. Yazi ne Chico yazi ne kube kube nemfana wangikopisa grade 8 kube maye mfana kube nje maye mina ngiyipilot kube nje ngizenza welcome to my YouTube channel kube wangikopisa ngakutshela na ukuthi question 3 ngifulwa yiyo those passes zonke life skills buyitop achieve amarimet ngishaya mnganami yakhumbula first day the time uzofika ku private school bathi who are you wathi I'm fine I'm fine. Hey, who are you? I'm fine. Hey, madoda. Ashubekiwe ke. kube nje manje mina ngiyipilot manje just because abo Chico Chico wangakopisa umntwana. Blind kakhulu. amineskelazi bengiziphi ne lesihlakaniphe kakhulu mara usmile Manje wa ungathenga i-headboard. ayakwazi ukucalculate izinto zasendlini ukwazi ukucalculate ingwani Nami Chico bengisathi ngizokubuza nge-headboard ukuthi kuphi ngoba wena bohlakanipheke kakhulu. mina ngikhule ngine-headboard angesicabuli lezinto mpana ngikhule nginayo ngene-curo so sengikapelele mali ufuna ukuzifilini ukuthi abushawa bafila kanjani Ini? bengifuna ukuzifilini yokuthi abushawa bafila kanjani ngine-headboard kakhulu Ngiyabonga Khodi. Chico kodwa wena Chico le ndaba yakho hayi. ngithepha mwana ngiyabonga Khodi Danke Khodi for ama-rose. Ayikho le ndaba yakho Chico noma ungathini. Danke Khodi. Smiley. Yeah. Uyabona ubani speaker ama-rose. Thank you. uyangihlolela makezela Uyambona ba? Indaba ye-story time. join Isitori sokugcina Smiley. yeah Ugcina sola. Isitori sokugcina sithi masilala silale kahle ngcono. Yazi mina ngifuna ukuphupha ngifuna ukuphupha kahle yazi namhlanje. manilala guys ningafani noChico Chico yazi ne uChico uChico nengiye ngamboleka i-laptop yami before izomosheka ne uChico ayimoshe i-laptop yami ayimoshe Chico ozala kuhlaza manje uChico ne guys ayimosha i-laptop yami yazi ngani Ngani? so see the power is in your hands guys baba mawuvula kubrother kaSmile bothola Mzwili angikhulumanga next guys manje manje nengathi ngizonikhipha nake ngikhuluma naye one Hayi ungenzi kanjani. ngiyadlala shem guys ngimkwatele loyo that's why nje ngafuna amantombazane kule live Ungikwatele awukhonakali.
uthe ulala Okay, sikhathi okay. bani? Uthe ulala sikhathi bani manje ukuphi? Angisho ngikukwatele so good night talk uzoba ngo-8. Bye-bye ke hamba. Angisafuni cabanga. Okay guys, bekade i-cheating sayi-enda le live ne. Ekarisi. Exe smiley. Ja, Hambani njani? mnandi wena? Amnandi mawuthi. Chiko wenzala. Kadi headboard. Wena. Futhi la kubuliswa ngerespect kahle kahle. Ekarisi tonight. Ikakhisa mnganami. Exe dinsa. Uyazibonela nawe la. Ngizibonela Chico video uthi ze very stash vele yabo. Mina ngizela story saka smile se laptop la. Uchiko. Cody. Yeah. Thina siblema wena ngoba uSmile ufuna ukuvala ilive siblema wena thina. Angeke ayivale. Ungithanda Mal Salvaro. Makusho wena. Hayi. Masikhuluma ukhona hayi. Karisi. Dinsa ngipwezi. Ubuyi. Ke wile sho. Asininga amantombazane. Phinda. Asininga amantombazane. Isho igama lami ithi asincenga ukhodi. Isho? Asininga amantombazane. Isho igama lami. Angifuni amantombazane. Igama lakho ukhodi. Sininga. Ithi asincengi ukhodi. Ngifuna ukuyiziphuma emlomeni wakho. Yisho. Ufuna ngithi asininga ukhodi. Yeah, yisho. Ufuna ukuthi asininga ikhodi. Sharp kene ujole nale live yakho ngiyakushisa. Ayisho. Asininga amantombazane. Uphila kamnandi. Amarachumi akeke ulayile ka headboard mfana. Exclusive online fair. Chico vapa headboard Chico. Mfana ngikhule nginama headboard. Mina ngonyaka bengitshintsha headboard guys. 5. Wena ulala nama headboard thina silala nezincwadi. Manje kwenzakalani manje ungashintsha? Sike wawungasikhipha ukhipha la kuphela. Chico ngimangali. Awufundanga. Uchiko akaqeda ukugunda. Ushaye live ngobani? Akabuye ukuthi i-haircut imosheke. Akafuni i-haircut imosheke. Sala ngayo the whole day uba live. Akunamali. Ugibela umbhedo. Uba high. Bese nje ekseni umuntu vela alale akakhoza ukuthi Abakeneletse mfana Chiko. Ayaphuma amaphokopoko Chico qhubeka ukhulume kakhulu. Hayi umnganami. Hayi makachiko mfana yazi mfana kube mfana siphumelele sonke. Wena nje wena uyini konje uyikeshiya. Hayi khona wena unganya. Ube pilot wena. Wena ngicela ukukopisa kanje. Abantu abancintshana ukukopisa abasebenza kuma G4S wena kubulapha. Manje wena because of wena umngane wami ngiyakuzwela ukuba usebenza eBoxer or ePick n Pay. Ungani. Isani ukuthi ngahlela nathi ku live. Nayi plan Cash Crusaders plus lapha yawo uyakwazi kumshayisha umuntu uthi pheka ungathathi lethatha le. Azela ngazo lezo ublind nentwana. Phela sikhola ngomuntu lapha. Bengino iShow Speed ubonile. Yeah? Na iShow Speed, slow speed or iShow Speed. Usmile akamaza show speed baba. Yamazi yena na. Maka leya kahle kahle wayeneqwala kahle. Akwazi mnganami.
Kagiso. Yo. Urwani kwala Yo nilwana kwala kunoshapa challenge yona. King manje uvele azi downgrade nje. Ababhaya abasidowngrade. Ababhaya basidowngrade yo hayi. Mfana phela manje sithathela wonke umuntu phansi. Njengabo King Oma so. Leyo futhi sesikhohliwe ngayo South Africa. Besikhohliwe simaze ngayo speed. Uvuke ekuseni ekini bakwazi uyivenda wona xa uvuka ukhuluma isilungu. Eyo mami check. Uthini manje mfo? Uthi eyo mami. Eyo Granny, what up Granny? Hayi hlaba ngempama mina. Asivo hambi. King Oma uyivenda. Jiki seka vuka sekenza iTube yakhuluma isilungu. Eyo chat, yini chat? King Oma uyivenda. Ngasenature. Ngazi. You have been shaxed by Leon Schuster. Amsunga baba. Amsunga baba. Wathi bakoshe Chumak guys. Echapha. Inkhumbuzo smile adla imali YouTube hangout. Fana amsunga baba. Amsunga baba. Hey brother. Over and cool papa Chico. Kamgcina nimbo. Uchiko ne angeke kuzombona support i-girlfriend yakhe athi 2 years anniversary post uncool ngathi umfazi wakhe. Uyayicapha emthanda kabi uncool yo. Bana manga chat. Mari mnandi ride ama artist guys. Manje sichomisela. Mbana yakasmile rentance 5 liters yenza. Haya guys. Sorry ne ukokwami kade asafuna ngimuvulela ubuya ngale ngaseGranite. Akabuki uRama. Ubiya kuphi? Hayi Ramaphosa usicedela abogogo wangisamfuni le. Thank you for charging your iPhone 16 Pro breadwinner. Amnangishayeli ke. Man, kunomunye umama request laba 2 Brenda span. Brenda fast. Yeah. Musi. Hayibo. I wonder uba Mama Brenda umithisa umntanakhe. Yeah mama akusiyi to TK. Hello mama. Akusiyi to TK. Mama. Anipeni uPrenda ichance ukukhuluma. Yo wena hlonipha Mam Brenda. Mama Brenda. Oh. Ipeni Mam Brenda ichance ukukhuluma. Nina anihlonipha abantu abadala ne. Lentwana kumele ngifundise inhlonipho. Ngishaya. Emshini. Mina ngizohlonipha uChico makangabhayi headboard, ngizohlonipha da. Chu. Ayike asho ukuthi sho ukuthi nje sayodelela forever. Cause asanathemba la kuChico. Chico Chemiaka. Yazi ne mfana mkube if life was fair. Nango Mam Brenda. Why wakhipha Chico? Manje niyamkhipha. Uva akasakhuluma uhambile. Uyazikhipha. Yazwa requestile Smile kunini athi good night bekafuna umtshela ukuthi good night Mam Brenda Smile. Yo sorry mengingaboni yo.
Auntie Brenda, buya. Umshado madoda. Okay, guys, one girl, please join. Ngifuna ukwenza something. One girl. Intombazane isithemba. Ngiboniseze ukuthi udodi loza la. Ingqondo zakho. Ngibona ingqondo zakho into obuzenza ku-live yakho. Fana. Yabo sithathe kuPredwini, nathi akusizethe kaPredwini. Hambe ugeza shawo yasihlozo. Shile man, ishila bathatha. Angiyakuthola mngana wami ngiyayazinza. Wena Chico mfana, afana kuGrade Chico. Amna ngiawuthi sharp mfana. Nangu girl Ismail buthi. Yeah, hello girl. Hello. Unjani? Ngiphile njani? Uyaphila. Chico kuphi? Bhekane issue. All right. What's up with question girl? Yabuza. Awu mind ukuthi sikufake enye igame fast 2 minutes. Yini okay? Mina like ngizokubuyisa ama question no mfana oyi-1 la. Okay, buza. Yeah, I was like into so. Bhekane Siyakhala manje. Singende so. Loud speak. Bhekane ngicela utshele i-type ukuthi umuntu onjani before sizofika kuye lo ithingezi. Yeah, eyishwa ukereka no. Anginatype mara ngiyambona umuntu engike ngimjole nomuntu engamjola. Okay, lona? Why? Hey. Wavele wahleka nkawu. Akunawayi mara nje awuwa. Next better chicken. Angikutsheli Chido ne. Nami imali yami imhlulile ukumchinja ngamthengela kumemeza wahlulela. Yini red flag yakhe lo? Hayi man. Akusumuntu engamjola nje. Why like siphi reason? Wahlula lezi. Wena uzomwenza. Wahlula lezi. Wena uzomwenza. Wrong. Ngicela umfake ku big screen. Yibana. Ngicela usesisandla ekhanda. Yini ihelana yiyo man. Awu washe maneva. Yeah, umunye phela Smile. I'm not sure. I believe with low type yakho. Yabona iJuly. Lo. Nokusopkwetenyana mara akekho phela. Phela rated of 10. 6. Ulale kitchen nafika. Lona ke rated of 10 lo. Nah, 3 ngisho 2 Babo. Sharp, not for me. Lona. 7.5. Ini into okuchazayo ngayo lo. Hey, ungcononyana yazi kumele bengibabona. Oh, just because of one incwadi enguvuka ukuthi ufundile. No, like because of getting that number. Mali ngalesikhathi leswakazi ukuthi le ncwadi zokubhala amanamba elothu siyityaza abhala amanamba imshado. Uyangisuse Smile. This one is better. Yeah, Lona. Unireport. Lona. Uzimunye umlomo.
Uya-Orafam. Une-headboard lo. Ngamjola. 5. 5. Bayazi 5 mama. Vula ikhamera nami ngokubona. Nasencwadini bengayitholi 5. Wena uthi 5. Khanyela u5 ne. Ukagiso his better man. Uye engathi ungcono kunabo. No, angeke ngithi kunabo bonke but yeah. Kube uyazi ukuthi ungcono mara kanangcondo lo mngani lo wami. Ungcono mara kanangcondo. Usivalela ama-channel Chico. Sorry Choman. Tiro. Vula ikhamera. Yo. Kamera. Mntana njengoba usho uCameron. Awungawari ngalo ubuye kobamba inkunzi ngaphandle umboni. Ugqokile uready ami. Uthathe amafoni ayingakhi today intona yami. Afana ngibuye na 5 inyanga mfana. 5 inyanga. Akuphandekanga mfana. Mfana mfana ngizwe nomunye ugogo waseKasilamu wase next door athi lahlekile ngobiseli yakhe. Ayezincedile. Amakhebulu nowakhohle kanjani? Amakhokhomelano watshontsha amakhebulu manawo. Ngimncane nizoyanga kanti. Wona Chico ekele ukuthi mina ngiyatshontsha. Ngimncane abantu abancane abatshontsha. Tshontsha amakhuleni. Utsho phela sakubuzisa phela ukuthi ngubo bonke lana ne. Ngathatha muphi? Choose one. Hawo washem. Me yini? Wena umntana umncane. Wena ngaki? Na 12. Mara ni event mlakalaka ukhona. Hayi. Oh, uyivenda lentwana. Ivenda cho. Wena fana. Ayekho kahle umuntu ongcono la yazi. Vula ikhamera tuthatha. Nami sikubona. Uthola ukuthi ngikhuluma noGorgeous last night. Cheka lapho ntana msinike show. Akapostanga mara unama-followers. Akapostanga akuveli lutho vele. Tiro udume ngani? Bengidenza. Oh, retired dancer. I used to. So manje sewujayivela abafana ngiyadlala. So manje wenza? Manje ngenza into eningi. Ngiyafunda ngiyasebenza. Usebenza eboxer, ngiyazi eboxer bayacatsha. Eboxer. Usho ukuthi lama-type lawo ungasebenzi sportsini wena? Yeah, ngasebenza esportsini. Vula ikhamera ngasebenza mas. Babona ukuthi Akafani naku-ID. ya simise boxer manje. Vula ikhamera Thile. Alright. Sharp, ngivula ikhamera. Manje manje mjealous down manje muhle bo uyambona nje uze ugqoke nekepisi. Mayibulele lentwana leyami. Akhohlwa lo bamthatha lo. Allo. Our new peanut. Kagiso ongcono. Tawa umshenga amagama. Chico uyabona Chico. Chico uyabona Chico. Wait, join 2 minutes. Nasitshela ukuthi Usmile usile thina basirate ngoba singabantwana. Mina nje angiratiwa mina bona. Ye khala lijampa la. Yebo. Sawubona wewe. Yebo. Uyaphila? Iwe. Ngiyaphila. Iwe. Yes, man. Bheka ne ngicela urate umfana lona oku big screen out of 10. Oh.
manje ngoba karitheli. Yo. Awu. Mina ukuthi umuhle kakhulu to a point. Infinite. Yo. Fana Chico. Ay Chico ke fana. Mara phethi bafaya ukuthi bayisirobha nibheke. Wewe mengicela urate uChico. uChico umngani wami million. Wa ungirethisa abantu Smiley. Awu phela yini nawe. Awu khulanga ubukela imasha indephe. Next kanjani? Makhaya but nini ukateni Uchachipo. Olale kitchen. Chico ngiphuse ukuthi sothenge i-headboard na. Awusangijeli. Like 2026 iqale like awusangijeli. like bheka mfethu Mara why ifana neka Smiley? 2 piece El Patron 1.6 headboard 250 Chico mthumazo fan. Chimaki. Why ifana neka Smiley your headboard? Chico nemali. Uchico nemali olala nge-El Patron. Kapedina la emhlabeni. Usmile ukophisele mina wena. Yeah, uyibona nje i-headboard yami useless. Hero. Like ngicela ukukhuluma. Why? Ubizwe yasirate la ufuna ukuvula ikamera nathi sicela ukugrade. Ngiyaritheka. Wena. Injustice. Ngiyaritheka shem. I don't think ukuthi asinofuna ukukhuluma ngiyaritheka. Machita as him retain njengoba so. Hayi thina Besicela ukuthi uvule ikamera Thido. Njengoba ngibona esithombeni. Thido cela ufake isithombe sakho lapho. Yeah, at least nanoma ungafuni ukuvula ikamera. Yeah, it's fine. Yo. Into efunayo wena. Ubani ufuna ukungirate ngimsendele? Yini? Screen. Big screen kahle kahle. Thina nje sifuna ukusisevela amadatha wethu. Angifuni intombazane efonini yami. Usiningi. Abantu bakho show as for in. Ingani le ndaba ayikho ngami. Grade kuphela into eningi. Bantu comment show. Show me. Shoulder. Uyavela or awuveli? Angiveli. Ngicela ukuphuma. Akhuleka sizokukhipha. Hayi amkhiphe vele amkhiphe hey. Asiningi. Ubona uTK. Wewe. Ngiyageza. Asiningi. Ngizo green screen na Smiley. Machita asiningi mantombazana. Ngiyayenza. Isithombe sakho ke. Yeah, Manje wadifu muhle. Ayikho muhle baba. Mina nje akunantombazane eyihle la kimi. Ukhodi kuphela muhle. Smile nali twins. Ayile kanti nibabili. Muntu. Mina nje noma ngabe Sabona Smile. Angisakhuluma Smile uvela thulu Smile. Guys, see tomorrow. Uyabona nje bokujona amantombazane nje ngivele ngiguli. Guys, tomorrow ngizoba live futhi mangicabanga. Kakhulu. Yalala Smile. Yalala Smile. Yo, ngikhathele. Kakhulu mina nawasilala yazi ngisho. Ngizokushare ama live lawa ngena